KZN Tonight Podcast igama lami nguKinwa kaShandu and njengenjwayeleke namhlanje ohlelweni sithe asishintsha ukwenza senze ngendlela entsha sithathe negiyelisha kulonyaka omusha ka2026 angihambi ngedwa ngihamba nobaba Mavuso baba samkethi mfowethu ngafila ngcono ngicabanga ukuthi kungayibusise inkulu namhlanje siqala nje sivakashele Nyawonhle MSc waka-Ethia Reverend Musa Zondi Nondaba sawamukela kwi-KZN Tonight Podcast. Ngiyazibongela ukuba ngibe lapha ngibingelele abalaleli bakho kuyithuba elihle ukuba thina njengomnyango sikwazi ukuba sihlale njalo sixhumana nomphakathi ukuchazela ukuthi umnyango lo wakhiwe kanjani usebenza kanjani. Nondaba siyabonga kakhulu kodwa Nondaba wena wasenkandla niyathokoza ngibe ngikhohle Nondaba ukuthi kwaZulu kuyathokozwa ngine background yale kwelinye izwe so ngazi ukuthi kuyabonga sengase ngiyafunda ethi mawuthi uyabonga ubiza igama ngesilo kodwa ke nje Nondaba esingakujabulela kakhulu lana sicela uintroduce kubabukeli bethu ngiyazi ukuthi abanye abantu abakwazi kodwa mina ngiyakwazi kuba nje waba deputy minister ku the original GNU not the current one. What do you mean the original one? Yeah, there was a government of national unity ngo1994. Yes. Yeah, uNondaba wayekhona lapho wabe waba nobhala eqenjini leAFP kodwa ke nje sicela usiphe ibackground yakho nebackground yakho ku public service kakhulu. Sekungaba nje abesizukulwane esisha abangathi abangibonanga ngoba babeseqoka amanapukeni. Kunjalo dada. Kodwa ke ilo ngaqala ukusebenzela umphakathi ngineminyaka ewu15 ngiqala ukujoin inhlangano yezombusazwe. Inkatha yenkululeko isizwe ngakashiya ukuthi inkatha Freedom Party. Ngisafunda kwakusekhona iclass okuthiwa form 1 ngaleso sikhathi. Ngakho ke kwakusezinyanga ezimbalwa nje isunguliwe yathi phuma umkhankaso ke ukuhambela izikole nezinye izinda ukuba kujoiniswe ke ngakhipha ke nami u50 cent wami njengelunga lentsha ukuba ngithathe membership ngijoyine ngithi yayilontshe ngoMarch umkhankaso wafika esikoleni sethu ngoMay ngisafunda kwamaphumulo esabuyazwe kwakusathi isabuyazwe high school eseseyabuyile emva yaba secondary school. Ngikuchaza ke lokho ngenxa yokuthi kusukela lapho angiphindanga ngabheka emumva kwaze kwashape lokho nanendlela engaqedela ngayo nengakhetha ngayo uhlobo lwezifundo engangizenza esikoleni. Kwase kubazi izifundo ezizongisa ngasekusebenzeleni umphakathi kungabi nje kuphela ngoba ngaleso sikhathi phela kwakusalwelwa inkululeko ngaphansi kwencindezelo yohlelo lobandlululo lwamabhunu kodwa ke futhi sasifundiswa kwethu inhlangano ukuthi umzabalazo wenkululeko uhlukene igaba ezimbili yebo uhamba nemfundo kodwa uhlukene igaba ezimbili isigaba sokuqala esokuba kuqeda ubandlululo isigaba sesibili esokuthi ke nxa seliphelile ubandlululo okuyisona ke sangena kuso ngo1994 kuqala ke empeleni isigaba okuyisona esesinda kakhulu kunazo zonke zomphathizo sokwenza ke manje ukuba siphathizwe silethe intuthuko emphakathini obuphandlwe ubandlululo senze kuba abantu akade bacindezelwa amakhulu ngamakhulu eminyaka bese bekwazi ukuba nabo balingane nezakhamizi zonke ezisemhlabeni wonke jikelele sikuleso sikhathi ke ngisho ukuthi ke ngamanye amazwi ke mina ngaphambi kokuthi kube khona uhlelo lolu kahulumeni omusha oqale ngo1994 kwaba kuningi ukulungiselela esasikwenza njengokuthi nje thina sasikholelwe enhlanganweni yethu ukuthi ukuqeda ubandlululo kuyokwenziwa kuhleziwe etafuleni kuxoxwa. Ngikhumbula kahle Nondaba. Abaningi ke babe kubuka lokho njengobula nangokuthi akwazi ukuthi uhulumeni ophethe izikhondla khona njengamabhunu ungakuvume ukuzoxoxa ngaphambi kokuba uqhutshwe ngeibhamu nokwenzani. Kodwa ke ngiyakhumbula ukuthi ngo1980
noma kusukela ngo1990 angisho njalo naye umnumzane Oliver Tambo ngo1990 waqala ukwenza amalungiselelo ezingxoxo zokuthula ekhipha umbhalo wokulungiselela iqembu lakhe umbutho kaANC wasekudingisweni ukuba ulungiselele ingxoxo ukuhlala etafuleni ne-National Party ne-National Party ayiyona yodwa ngoba phela lapha kwaKhodesa kwangahlangene ne-National Party kwahlangene namaqembu amaningi kabi yebo i-National Party ngoba phela yayicontrola uhulumeni kazwelonke kodwa umhlangano kaKhodesa wawufana nalokho kwenzeka ngo1909 ezweni lakithi ngesikhathi kwakhiwa i-Union of South Africa okwakuthiwa i-National Convention nakho ke i-National Convention ka1909 yashiya ngaphandle abamnyama yakwahlangana ke zonke ezinye inhlanga yashiya abamnyama amakhaladi namandi ngakho ke kwasekuqala ke umzabalazo lona wenziwa inhlangano endala eyakhiwa ngo1912 iAfrican National Congress ngoba abamnyama beshiwe inyumbazana manje ke ukulungiselela ke izingxoxo lezi ezabakhona ngaphansi kweKhodesa iKhodesa iConference for a Democratic South Africa mase kuphelele kwase kukhomba khona ukuthi lokho esasikade sikusho ukuthi lelizwe ngeke likhululwe ngokuba kudutshulwe abamhlophe ngeibhamu njengoba kwenzeke eMozambique nanjengoba kwenzeke eAngola amazwe angomakhelwane wethu ngakho ke leso sibonelo sasithatha senze abaningi noma ke kwenzeke eZimbabwe ngandlela athile kodwa nakhona eZimbabwe badubulana kodwa basebehambe beyochitha isikhathi esingangonyaka ke bona bexoxela eLondon eLancaster House okwakuthiwa eLancaster House Conference kusukela manje na lo ngathi ngiyaqalaza nje ngicabanga ukuthi uphethela ama notes owaphethe emgcwabeni kaMfayela ngoba ukhuluma njengoba ukhuluma ngiyaqalaza ukuthi mhlawumbe ufuna leso speech into mawuyazi umsakazi ngoba nasemgcwabeni kaMfayela kwakukhuluma kanje eqobeka nondaba manje ke ngizama ukusho ukuthi ke sesilungiseleleke ukuthi kwakhiwe ulolu hulumeni lo okhona njengamanje kwahlelwa iKhodesa ngamanye amazwi i-outcome yayo kwakukuthi ikhiphe umthetho-sekelo omusha i-constitution entsha leyo constitution kodwa kwakusathiwa i-interim constitution lena ke siphila ngaphansi kwayo ibe isiyenziwa yilokho kuthiwa i-Constitutional Assembly iminyaka emibili u1994 1995 kwase kuthi nowafana ngo-96 kwase ke empeleni njengoba phela safika ngoMay 1994 it was exactly 2 years ngoba ngoMay kwase kuthi ke yes kwaba 2 years sisesibhala ke lena entsha umthetho sisekelo noma iconstitution entsha sonke ke lesi sikhathi umuntu besebenzela umphakathi enhlanganweni nakuhulumeni okwaZulu ngangisebenza khona uma sibheka nje lapha kulohulumeni esikhona esinawo njengamanje okwaZulu Natal kwi-Office of the Premier kukhona i-Directorate for Youth Affairs Niyabona ke ukuze kuphume iKwaZulu Natal government kwaZulu Natal kwaZulu kwakuyiKwaZulu government Natal kwakuyiNatal Provincial Administration yayingenayo into okuthiwa i-Youth Directorate yasungulwa yimi ngisebenza eminyangweni kaChief Minister lapho Lundi ukuthiwa umnyango weindaba zentsha i-Youth Affairs eyayibhekene nokuthuthukiswa kwabantu abasha ngakho ke njengoba ikhona njengamanje nje yayingekho ngayiqala ingekho kwathiwa kwangekho lutho etafuleni futhi kwabantu basolondondaba bathi wakhona babe bathi wakhona hayi ngisakhamuzi sakhona phela basho nje ekhuthe basemfomozi bathi babiza la ngizalwa khona kukwethu khona kanti futhi ngwase Great Town eNgome
again umZulu kunjalo futhi uphinde waseyili Christ futhi kusesquadini No, but you just mentioned a very interesting point. Ekuthenini kubeka ngathi izinto ezithinta kakhulukazi youth, izinto esenhlizweni yakho. Ngiyakhumbula komunye umlando engangawufunda ekuthenini ngisho ukubuyiswa komkhosi wentombi wesilo wadlala irole enkulu ekuthenini kube into ekhona lesisibona kwa was it 1984 kwaku-19 saqala ukuyilungiselela ngo-83 years yebo ngakho njalo ngokuthi i-youth directorate i-youth affairs directorate kwakuyiyona eyasungula umkhosi losumngaka osusabalele ungaka futhi anifusanga lo kuphela nondaba nafusana amanye amasiko akwaZulu kuningi okunye kodwa mangifuna ukugxila kuko kakhulu angisho nje ngithi ngikhumbula ukuthi ibhasi lokuqala le intombi ngoba kwakuse ibhasi elilodwa elaya ukuya emhlangeni umhlanga wawugawulwa lapha ezweni sakwaKhoza la Enseleni. Yes ithina sasikhokhelele lo bhasi nesasihambe nentsha intombi ziyogawula lo mhlanga nebhayi lokuqala ngoba ngiyakhumbula kwakusafakwa amabhayi aseswatini ngaleso sikhathi kwaya ke kwase kuthi kumntana enkosi uNdlunkulu wesilo ngesethi yena hayi akulungile ukuthi emkhosini weintombi wakwaZulu kufaka amabhayi akangwane kunganjani kube nebhayi lapha kwaZulu elizoba nesithombe sengonyama umdlokombane akulelo bhayi yimi engangilisa kuma technicians uthi yo awuhlala phansi ondaba uthi hayi uthi nakhiwe sibonisana nesilo wow angisho ke ngalokho ukuthi ke ngithini ke sinokudedelwana enkundleni ngoba ke esikubongayo nje ukuthi umbono wengonyama nombono womntana enkosi ukuthi kwenziwe lo kuvuselelwe lo mkhosi kuyabonakala ukuthi wawugcwalisa isidingo esikhulu kakhulu ikakhulukazi kwisegment yomphakathi intsha yamantombazane emphakathini wakithi kuningi ke nokunye sakwenzela ukuba kuthuthukiswe abantu abasha engakubala masingangena khona Mancinza ake sibuyele eminyangweni wakho Ethia la KZN unama pillars amathathu okungajwayelekile nokho ukuthi iminyango ihlanganise ama pillars amathathu kube economic development, tourism, kuzoba environmental affairs kubantu basemakhaya abantu nje laba esisuka kubona emakhaya emalokishini bayakuqonda yini nginotice isikhathi abantu mabethi mawukhuluma ngo-Ethia omunye hayi economic development omunye tourism kube ngathi iminyango abayihlukanisayo kodwa kube kumnyango kodwa banakho nobantu ukuqonda mawuhlangana nabo ukuthi umnyango wakho usebenza kanjani abanakho uqonda okweneleyo kangangoba thina lapha ngaphakathi eminyangweni sengize ngaphakamisa ukuthi kusukela kulonyaka esikuwona weyimali soqala ngomhla ka-1 April yes sizoqala uhlelo olusha lwalokho kuthiwa ngama road shows siye wonke ama district ngenhloso yokuba senze ukuba umphakathi uqonde ukuthi kunomnyango ofana nalo wakwa economic development, tourism and environmental affairs sixoxe nabo ukuthi ubathinta kanjani sihambisane nanama entities alomnyango ukuze nawo afike akhulume nabo abantu bomphakathi bakwazi ukuba babe nokuqonda nokwazi ukuthi bangasizakala kanjani kodwa ke akulahlwa mbele kungakufelwa njengoba isiZulu sisho njalo iminyango yonke nje eminye ethe phecelezi uthola ukuthi abantu emphakathini basa strugglisha abanye abantu uku-understand ukuthi uhulumeni wakhiwe kanjani kuyenzeka noma ngifikile ngumnyango wokuthuthukiswa kwezomnotho bangibuze ngezempilo noma ungqongqoshe wakwa agriculture bangibuze ngetourism akubantu uma uhulumeni babuza lokho okuyinto ebalumayo ngaleso sikhathi bafuna ukubangulwa iva elisuke libahlabile ngaleso sikhathi kodwa ke kuumsebenzi wethu kuba sifundise abantu ukuze abantu bazi ngoba i-empowerment leyo ukuze abantu baqonde ukuthi bangasizakala kanjani ngoba anyway
uhulumeni wakhelwe phela ukuze uservice izidingo zabantu. Uma abantu bengawuqondi ukuthi uhulumeni usebenza kanjani ababi nakuqonda. Ake ngilinganise nje kunomnyango la oyiface kahulumeni waKwaZulu Natal okuthiwa iOffice of the Premier, umnyango kaNdunankulu. I don't think ukuthi abantu baqonda ukuthi ufakazi wakho yeah, abantu abantaweza bayiqonde bayizwe kahle uma kuthiwa ezemfundo, ezempilo, ezolimo kuyabonakala ke lokho. Kodwa umusuza kule nethe phecelezi njengalomnyango enguphethe Office of the Premier njalo bese belahleka abantu. Khona omunye umnyango osemqoka kabi lona okuthiwa iKZN Treasury. Dumpoti yaneke umnyango wani okwenzani lo bese bekhohle ukuthi phela iyona nqola bane nqolobane ngoba iwona umnyango ophethe imali zesifundazwe saKwaZulu Natal ukuba sisebenze ngendlela okuyiyo nangendlela ebalansileyo. Undaba uShanda useyithintile ke le ndaba lena kanti befele ngiyifuna mina. Mina ke nginalo ulwazi ngoba ngake ngaba nenhlanhla ngawufunda lo mnyango ngokunderstand. Kunethala. Ithala lihlukene kaningi abantu abazi ukuthi kunethala bank, kunethala Finance Development Corporation. Cela bachazele lapho ukuhlukanaphi ngoba benge ngibone nje abantu ngenkathi kuneyinkinga zebhange bebethi bona kwaphela kanjalo ke kanti mawuya nje kwaMashu station le shopping center le yase Shoprite yasethala kune property portfolio yakhona kune finance department yakhona kune bank. Cela bahlukanisele lapho nje indaba ukuze bazo understand. Mase sesidlule lapho nondaba ngicela singene la kule ukuthi icala lisenkantolo seleyaphela ukusho ukuthi ithala lizobuya lizosebenza. Angithi ke umnyango njengoba uhlukene uma ngemlenze emithathu ezomnotho, ukuthuthukiswa kwezomnotho, ezokuvakasha kanye nezemvelo. Bese kuba khona izakhiwo lezi sithi ama entities. Ithala Investment Development Corporation aliqalanga libizwa kanjalo. I-corporation indala ingaphezulu kweminyaka ewu-60 indala kunohulumeni oKwaZulu Natal. Ngoba iqale ungakabikho nohulumeni oKwaZulu. Yase iqhutshwa uhulumeni oKwaZulu kuyiKwaZulu Development Corporation. Iqanjwa ukuthi ithala ngo1982 kuhulumeni waKwaZulu. Yes, ngo1982. Mina ngikhule phela la kwaMashu nje ngazi khona ethiwa kuse KFC. Yes. KwaMashu nje wathi KFC bakunika kwenye indawo. Yes, angithi ke kwakuyiKwaZulu Development Corporation. Kwase kubiKwaZulu Finance and Investment Corporation. Suka lapho KFC. Suka lapho KFC. Hayi lona. Hayi lo nkukhu. Hayi lona omunye okunama-Q eminyaka. Okay. It's very interesting. Yes. Kwase ke kuthiwa ngaphansi kwecorporation kwase kuba ne-division kwakhiwa ibank okwakuthiwa iThala Bank lokulondoloza imali la liyi-division ye-corporation. Manje ke kuze kwathi ke ngonyaka ka-2004 kwase kuthi ke laba baphethe ama-bank i-South African Reserve Bank isebenza ngalaba ba-supervisor i-Prudential Authority base beluleka uhulumeni waKwaZulu Natal ukuthi cha akuhluka ngoba selikhule ladlondlobala kakhulu leli bhange. Kuyahlupha ukuba bathi uma becwaninga incwadi zebhange bese becwaninga incwadi ze-corporation abangangeni lutho kuyona. Base bencoma ke ukuthi akusungula inkampani entsha ezoba inkonyane yeKwaZulu yeThala Development Finance Corporation. 2004. Thank you. Kwase kwakhiwa iThala SOC yebo eliyibank eliqondene nje nebank ngisithi iThala Bank ngolimo olujwayelwe ngabantu. Ukuze ke laseliregister kanjalo ke lisebenza kanjalo. Manje ke abantu abaningi ngihlangane nabo bese bethi bona hawu sibone sizwe kuthiwa ithala liyaqhubeka lizobe linama road shows kodwa sizwe bese ngithi kanti amathala mangaka mabili
njengoba ukhuluma ngesakhiwo nje sikwamashu lapha KwaZulu Natal ayikho i-entity private or public enama assets ne portfolio edlula le ene property portfolio udlula iThala Development Corporation across the length and breadth of KwaZulu Natal. Ukungena the largest property owners KwaZulu Natal. Ukungena emadevini nje nondaba intingo esayena. Yebo kona isiphethe kwa agriculture kodwa yasungulwa iThala. Ngakho nathi intingo yakaba seThala at some point. Think around 20. Into eziningi enjalo zasungulwa iThala ezinye ibeyifakwe kweminye iminyaka. Axoxa nondaba aqhubeka no. Yeah. So bengisho lokho ukuthi ke I largest property for i-corporation hayi ibhange. Ibhange liqondele nofana nje namabhange. Alicamalazile kulezi zinto engikhuluma ngazo. Yes. Masukuba indaba ke leso mavusa ka ayithinta nondaba kuthena ukuthi amaphapha ngathi asephansi kubantu and sibonile nabantu be commenta kakhulu bencoma yize ke abanye bethi sizazobona sisathukile. Okuzokwenzeka ukuthi okwenzekile ukuthi imali zabe beyivalelwe hayi thina beyivalelwe ngomyalelo kahulumeni omkhulu sikwazile ukwenza konke nje basasikuthembisile umphakathi zakhululeka ke ngonyaka odlule siya ngasekupheleni ukuthi abantu bakwazi ukuthi access imali zabo kodwa kokwenziwayo umbhidlanga esiphezulu kwawo njengamanje ukuba siguqule iThala Bank liregister ngohlobo olusha sisephe kwakho ke lokho ngakho ke singeyikhulumele ke eziko inyoni ngazihambela nondaba uzongixolela uShandu ngine interest enkulu futhi kwezemvelo ngangazi ukuthi izemvelo ientity engaka enama game reserves angaka nama employees angaka sicela usiphe umlando wezemvelo siyazi isiqiniso sehluhlwe sona esidala eAfrika futhi leso siqibile leso sakho emhlabeni kaZulu kunje senkhohlelo ukuthi yipi ingonyama yakhipha lo mhlaba ilembe laqala ukuba kwakhiwe isiqiwe umehluko kuphela ukuthi sasingabiyiwe ngeincingo kodwa kuphela sasibiwe ngomthetho nje ukuthi kungakhiwa lapha kube indawo lapho ilwane nazo izokwazi ukuphila khona ingakho ke sesidala hayi Kruger National Park futhi okunye abantu abangakwaziyo ukuthi lokho kuthiwa iBlack Rhino noma ungemnyama phela ubejana umubuka ngamehlo iBlack Rhino ispecies esinjalo esikhona hayi Africa kuphela emhlabeni wonke jikelele sitholakala lapha kuphela ehluhluwe ithina kuphela emhlabeni jikelele silondoloze iBlack Rhino emhlabeni jikelele ngakho ke lokho kukhombisa khona njalo kubaluleka kwezemvelo kodwa kangibuyele ekuthenini ke ientity ezemvelo KwaZulu Natal ivela kanjani ivele ngokuba kuhlanganiswe KwaZulu government kwakukhona iKwaZulu Nature Conservation Service neNCS Natal kwase kuhlanganiswa kanye neNatal Parks Board NCS wakwaZulu okay yes Nature Conservation Service wakwaZulu NPB or Natal Parks Board or Natal Provincial Administration sakhona imoto zakho ngizoyibona lapha yes kwase kuhlanganiswa ndawonye kwase kuphuma igama elisha ke lingachimile kuzothiwa yini leli gama ezemvelo KZN. Wow. And still on that masikhuluma ngezemvelo kakhulukazi abantu abaningi baye beyibukele kude njengamanje kune outbreak yamatele and amatele the biggest source yawo iqiwe ngoba kusuke kunezilwane zasendle lapha nondaba abantu abaningi abazi ukuthi ibona kahle ababhebhethekisa amatele ngoba thina abantu abamnyama sithi sikhula nje sibesazi ukuthi kunepeace la ecekeni alizingeli kodwa endaweni zabantu kodwa sizingela ngaphakathi ngingakunjalo futhi kunabo ogobela abangena mphakathi banqamule ucingo kugcine lokho kulidele ekuthenini kuaffecteke imfuyo yabo manje usithathe nje through thina njengabantu
mhlambe singasebenzisana kanjani nezemvelo ukuthenini sikwazi unqanda izinto engaholela ekuthenini silahlekelwe nayimfuyo lesinayo. Ngingathi lapho kuliqiniso lokho kushoyo Mthiya abantu kabaqonda ukuthi lapha yangaphakathi esiqiwini ilwane lezi ezivalelwe ngaphakathi ngokwemvelo yazo zona zingama carriers alesi sifo okuthiwa i-foot and mouth disease amadele kodwa wayibulala zona kodwa umeke leso sifo sawo sahlangana nemfuyo le engaphandle kwasesiqiwini imbuzi imbongolo amahashi ingulube inkomo siyabhubha konakele ingakho ke kusemqoko ukuthi ilwane ihlukaniswe nemfuyo ingakho kusemqoko ingakho kunezemvelo abanye abantu baye bathi kulokho ekuthatha imali kuyobiyelwa ilwane zane ngayidedelo igijima yonke indawo kanti abazi ukuthi kungabhubhiswe ngoba ilwane lezi nje bayihleli lapha zinezifo ezinye ngaphandle kwamadele engathelela ngisho abantu uqobo ngakho ukugcina kulondolozwa kwazo lapha yangaphakathi kuvimba okuningi okungase kwenza ukuthi kube nobungozi ngoba phela ilwane zizilwane abantu bangabantu imfuyo yimfuyo eduze ke koyingcingo zeyiqiwi uma abantu nje babakhona abantu sebakhe eduze kakhulu nje kweyiqiwi emtubatuni usufica ukuthi eduze kwasesiqiwini inkomo zabo zidla lapho nezimbuzi zabo zidla lapho kanti nezinyathe ngoba inyathi izona ezilwaneni kakhulu ezithwala amadele kakhulu izona kanti ziningi kakhulu lapha empeleni sine oversupply yenyathi i-culling zoba nini ndaba i-culling yenzeka phela njalo ayibalelo it's an ongoing thing ihlala yenzeka njalo futhi ngaphandle kwe-culling siyayidayisa ngisho emazweni amanye angaphandle ase-Afrika ngifika nje kule portfolio sakwadinga ukuthi sidonate inyathi ezim-20 ziye eMozambique ngoba besungula isiqhisa kusele isiqiwe safa ngesikhathi sempi ngikhumbula kahle nondaba nokubongela nje ngibonile ama-stats lawa amasha poaching kwehle kakhulu kwaZulu Natal ngiyazi ukuthi siqenqeleza phambili ekunciphiseni imali ngenxa yokuthi noma sekuyinto ebukeka ilikhuni siphoqwe yibo laba zingela ngokungekho emthethweni empeleni ababulala obhejane ngokungekho emthethweni kodwa ke i-dehorning lokhu kunquma impondo ngoba libuye likhulu uphondo kunjengozipho nje ukunquma njalo from time to time kusizile ukuthi bafice ilwane uma seyinqunyiwe bese bejobola jike beyeke ngoba ubhejane ukuphonda liseke kodwa kolunye uhlele ngicabanga ukuthi lube impumelelo naloncane lafika nawo ndaba yilolu lwama drones yakhumbula nje i-nerve center yakhona ukuthi i-nerve center umuntu bambone ngene uyahamba nje la ngaphakathi i-drone iyambuka baze bathi hayi mayise ngasemfuleni bese sixoxa naye njalo bathe into engifuna ukuyibuza la mafutha ekutheni simenshine indaba enhle ezemvelo ukuthi agcine izinto ezifana angithi nje imvelo siyayidinga kodwa lemvelo ukuze siphile kunabantu abazinyanga kunabantu abaphila ukuthi besilaphe abakwazi ukusilapha ngazo lezi zihlahla kuyenzeka ukuthi lezi zihlahla ihambe zisiphelele la sihlala khona zibe ngaphakathi lapha esiqowini kwenzeka kanjani ukuthi manje abantu bekwazi ukuthi bebe neaccess yazo siqhubeke silapheke siphile nathi kukhona engaphakathi esiqwini khona engaphandle esiqwini ihlahla mangalinganisa nje ihlathi elinye elikhulu lapha kwaZulu Natal lezemvelo lemvelo ihlathi lasenkandla la udlamvuze silucetshwa silele livikelwe umthetho kahulumeni ukuthi aligawulwa noma kanjani noma abantu beganga bayaganga ngenxa yakho nje amakhosi nje asenkandla njalo uma ngiyekhona ayakhale nawasekhingcetshwayo ngakho ukuthi sekwenzeke njani manje kwasekuncipha abaqaphi behlathi ngokusolakala kwezimali kanti ezemvelo belifaka nogada abapatrola lapha ehlathini babopha abantu manje abantu sebengena bayigawulele noma benze noma kanjani angithi ke lokho kwenzela ukuthi ke kulondolozwe leli yahlathi lidlala irole enkulu ngoba mali ngagawulwa liphele
kukhona lokho kuthiwa phecelezi ecosystem okungenzeka ukuthi bese kushintsha nesimo sezulu njengoba sibona kushintsha isimo sezulu bese kuthi ngoba liabsorba nanokushisa lenza zonke izinto lezi esingena kuyiqonda kanti linezihlahla eziunique ezikulona kuphela iqhubeka lize liwelele ngaphesheya ehlathini lasequdeni. kusho ukuthi nondaba iIFP yathumela umuntu alright bengazi ukuthi understand ecosystem ukuthi nje uyabona indlela oyichaza ngayo yazi ukuthi abanye abantu phela nje uke nje angibona phela ngishilo ngasekuqaleni ukuthi ukungena kwami kwezombusazwe kwangenza ukuba nezifundo engiyifundayo esikoleni ngilungiselele lesi sikhathi leli lase elikhona elinye la ngaseMpangeni nako senwanyusile khona ama Rangers ngoba nakhona at some point ngiyakhumbula khona indaba engalenza khona. Yebo maningi amahlathi maningi kwaZulu Natal khona elinye lingapha emngceleni kwayo Eastern Cape neKwaZulu Natal maningi ohlathi khulu phezulu maningi ngiyayibona ihlathi khulu yebo maningi nonjasuthi njisuthi yebo maningi akhona kodwa elikhulu kakhulu yilelo lasenkandla lelo ngiyalibona elinomlando futhi ojulileyo ngale kokulala kwengonyama kulona linomlando omkhulu esingangena kuwo ngelinye la kodwa ke uya embuzweni kaShandu ngathi kusemqoka ukuthi siyaphila ngemvelo imvelo yakhe lubiphilise umuntu ngakho ke izilwane abantu baphila ngazo kanjalo nezitshalo nezihlahla ezilapha ngaphakathi abantu baphila ngazo ngakho ke ukulondoloza kwemvelo kwenza ukuba singabanqabeli abantu ukuthi bakwazi ukuyithola kodwa bayithola ngendlela ezokwazi ukuthi bayithole bonke nezokwazi ukuthi kungabe ukucekela phansi nokuba izulwane ezizayo zikwazi ukuthi ziyifice zisekhona ngakho ke siba neslogan esithi magawula umuthi akutshala umunye magawula umuthi kutshala umunye ukuze ngesikhathi lona umunye osumdala bese kuthi ke kugawulwe lona umunye ngakho kuqondiswa kanjalo abelaphi bomdabu basizakala ngayo lemithi lena kanti nazi izilwane ziyangena nasemthini kanti ke futhi nikhumbule endulo singakaqhubi ingubo zasentshonalanga lezi esesiqoka zona sasembatha ziphi ikhumba sasembatha ikhumba zazizilwane futhi sasingayiqedi ngoba sasazi ukuthi siyinsizakalo enkulu kangaka lesikhathi sokuzingela. Yebo. Nondaba ngibonile izolo ngeke ngiyeke lena iMoses Kotane Research Institute ngibonile izolo na point board abantu abaningi abayazi abazi ukuthi ama-office alapha eWestville cela nje usiphe umlando wayo yenza ini iMoses Kotane Research Institute si-appointe ngasekupheleni konyaka odlule iboard elisha iboard elisha yebo statement lesibona zona yeah Bona later cha bebe amabhodi njengamanje abusy njengamanje njengoba kuqale lo nyaka mhlawumbe ubonele ukuthi amabhodi enza lokho kuthiwa yini ama-inductions ilokho kokwenzakalayo kodwa na-appointwe ngo-appointe ngasekupheleni konyaka odlule ingabenefita kanjani youth yakithi la iyabenefita kumanje ukuthi inga khona balapha eWestville service yachabasekhe eWestville sebe okay imasi ishiye kakhulu sebe la iduze eThekwini yayise eWestville kodwa ke i-research institute umnyango wezophenyo kaHulumeni kwaZulu Natal ukuthi uma kuthiwa sifuna ukusungula imboni ethile ingasungulwa kanjani bagijima kuqali ke bona uma sithi sifuna njengoba kusekuthiwa kukhona i-5th industrial revolution iyona ehambela phambili uhulumeni uba kwazi ukuba ngasilele emumva aqhamuke nezimemezelo ezihloliweyo nezihambisana nesikhathi kungabe sekuthiwa ubheke lo hulumeni usakhuluma into ka1970 yes niyabona isebenza ukwenza lokho nanokusiza ucoordinator ngithi kukhona izakhiwo lapha njengama university nama University of Technology njalo umuntu ethola iMaster's degree
ubhala research yenzani leyo research usiza ngani umphakathi abantu abafunda ema university abantu abaze bangazi ukuthi ama university ama public institutions thatha leyo nto ifile ihlele emafayilini olele khona manje ibasiza ngani labo bantu leyo ufica ukuthi into ekade ya research ngo1940 ayikazi iphume ibolala lapha emafayilini iMoses Kotane Research Institute isebenza ukuba yenzolwayo uphenyo ngiyithumile njengamanje ukuthi Moses Kotane Research Institute ngithuma ngonyaka odlule ayenze uphenyo lwe-state of rural and township economy KwaZulu-Natal ukuze sibe nesithombe saziyo sazi kahle ukuthi ophongo lokumi kanjani ama opportunities edumbe kumi kanjani izifuneka singenelele kanjani njengohulumeni abantu abasha kakhulukazi ukuyibona ababenefitayo kakhulu yize nomphakathi wonke ubenefita la senzele okuningi onjengalo Ngibona ngathi nondaba nisebenza kakhulu with the AI njengamanje and I've seen couple of things enzenzayo ngangabona futhi nivakashele ngisho nasezikoleni ezisemakhaya I think benihambisana naye iMoses Kotane angazi noma mhlawumbe kunolohlelo olukhona mhlawumbe ukuthi ni sisithole seni introduce at the high school level into zama AI uma ngeke ngikhulumele imfundo ngoba phela into yakwa education kodwa thina siyakwenza nje technological ukuthi kukhona akukhona kwezemfundo kuphela ezibhedlela for example sekukhona nje uhlelo ngale AI okuthiwa artificial intelligence ukuthi umuntu avalelwe lapha esibhedlela eKing Edward abe umzimba wakhe useKing Edward Hospital kodwa ochwepheshe bo professor bamhlinzayo naba participate ekutheni sika kanje thunga kanje kukhona nabase Pretoria University nabase United States ubakuhlangana ndawonye kodwa umuntu ebelele embhedeni eKing Edward ningayichazela gogo bazothuka lento ngani phela siyabasiza ukuthi umuntu angathi ngiyobe ngiyithatha phi mina imali yokuba ngihambe ngidize ngiye eCalifornia ngiyodlinzwa ochwepheshe bakhona ngakho ke sibadonsela thina lobo buchwepheshe bochwepheshe abalapho bakwazi ukuthi uma kumi kanje thungani kanje uma kumi kanje kanje avuka umuntu uqinqa kwenza kube lula ngaphandle ukuthi bakhokhe imali wow namhla ke yimina ozoba umfundisi nondaba ngizobe ngilomthoko okugcina ke sengivala okugcina ngci kune KZN regulatory authority ihlanganisa informal equa board namahashi une tavern in sefuli license cha ukuthi nondaba kudande July last year ngangikhuluma no CEO wale entity wangitshena nje engichazela ukuthi economy yamahashi KwaZulu-Natal ithi inkulu kanganani ngibalela ama race ukuthi kune race lana kuphuma mali ngaphuma cha usichazela ngale entity le ngiyazi abanye abantu nabayazi bayayazi abantu abaningi abakulomkhakha ngisemakhaya hayi amahashi kuphela ngoba ubalawo ni product eyodwa ama tavern agcwele lonke izwe adlula kuyo le entity kuhlanganiswe lapho futhi ama entities amabili igambling board yahlanganiswa neliquor board kwase kuphuma ke iregulatory authority kwase kuhlanganiswa bekwehlukene ngaphambili ngakho ke lezi zinto zombili ngakuma ubuka amakhasino la amabili amakhulu la eThekwini nalesempangeni neseNewcastle ebe regulator igambling board bese kuthi ke yonke into ke eqondene neziphuzo ezishisayo bese iregulator ayilokho bese kuthi ke nawo ke amahashi imidlalo njengamahashi ibi regulator ke nayo ilokozani ngaphansi kwegambling board ngoba kwezokugambula ngakho ke amahashi ke KwaZulu-Natal undergoa i-transformation enkulu kabi aphethwe ke wona eminyangweni lo yakaza kwethu umhlonishwa uKhawula eminyangweni waka arts and culture kodwa eminingi imali eyenza ukuba sitransforme le industry iphuma la kithina kwa ETIA kwa economic development ngenxa yokuthi phela ithina esiqoqa ama taxes imali eyingenayo njengoba kuzi iJuly nje le yalapha eThekwini ibikade bakhiphela ibakhipha inyumbazana abantu abamnyama bese bona njengoba ubona nje ukuthi umqhathanisa umjaho wamasho lapha eThekwini nemjaho lo lapha yana eDanda
nemjahe eminye ke unquthu nakwezinye indawo Kilimon abantu bayigijimela nje amahasha khona agijima endaweni abangeke amahashi lawa abamhlophe bawagijimise khona ama ground mabi awalungisiwe ngendlela awalimaza amahashi ngakho kuze kulungiswe lezo nkundla abantu bayiqalela bona lezi zinto ngakho ke sifuna ukuba lolu hlobo lweindawo ugijinywa kuzo lapha eThekwini zakhiwe nakulezi indawo zabantu abayiqalele khona bagijime khona basizwe nabantu bakithi uba bakwazi ukukhulisa amahashi ngokundlela eyiyona ondleke kahle ojoki bakhokheleke batrainwe kahle bebevalelwe ngaphandle abantu bakithi kuyo yonke leyo nto ngakho ke iKZN era iyona ke eyenza ukuba idivert ama resources iwase kulowo munxa ukuze kuthuthukiswe lo mkhakha oyisenzo sezomnotho noma kwezobungcebeleka kodwa ufaka umnotho omkhulu emphakathini waKwaZulu Natal. ufakazi waloko nondaba even though ukini uzofela athi senginami anginawo amahashi yeah. ngenza research nje last year ngabuka ne payment system everything they've transformed them. Yes, I've seen that as well. Yeah, and from imtelepelo to into sibheka nje manje. Yeah. TIKZN Uthiki. Lowo ke uma sigama seliphelele kuthiwa iTrade and Investment waZulu Natal. Lona ke ngumnyangwana omncane sakhiwo umnyangwana omncane oyingxenye lama entities ezakhiwo zomnyango okuyiwona umsebenzi wawo ugijima ke emazweni alapha ngaphandle emazwe emhlabeni jikelele usifunela osozimboni abangazotshala imali basungula izimboni lapha kwaZulu Natal ukuze xoshwe igade eziko ngakho ke lo mnyango iwona osebenza kakhulu ukuba kusunguleke izizinda ezintsha zezomnotho lapha kwaZulu Natal wona ngathi ke ubhizi nawo ngokwawo ngeke ngisho ngithi khona okubhizi ukudlula abanye kodwa ubhizi nawo kakhulu ukusinxanxelo soyimboni khulunywe nabo bese kuthi nabanye abayifikelayo bethi bafuna indawo la bangatshala khona izimboni zabo bese kuba yibona obasizayo ukuthi kuyo yonke imithetho ekhona kulelizwe busuba ubachushisa kahle ukuze kungathathi isikhathi ukuze sikwazi ukuba sibe competitive abantu bangaze badlule bese bethi lapha kwaZulu Natal noma eSouth Africa kwenziwa kancane sesiyo invest eBotswana noma sesiyo invest eNamibia basizana ngepaperwork ngoba ayabangwa amalokhuza ama investors nanokwenza lezi zinto kuthiwa ama incentives njengoba kusinezakhiwo nje ezithiwa o Dube Trade Port o Richards Bay Industrial Zone zonke lezo zinto zinama incentives nezinto izibonelelo ezenza ukuthi abantu abazosungula izimboni bangafike baqale phansi bakhe izindlu ama factory abazosebenzela kuzo abanye bayakwenza lokho kodwa bayifika sezakhiwe seyixhunywe yonke imishini sekuyikho konke bona sebezongena nje baqale umkhiqizo kwenza kube lula ke lokho. Nondaba ngenxa yesikhathi sizokudedela kodwa ke ngicabanga ukuthi this was just the first installment sophinde sibe nenye lapha sobe sibheka khona o Dube Trade Port besibheka as well abo KZN Growth Fund sibheke namanye ama entities akhona nanokuthi ke ezithina somphakathi waseNingizimu Afrika cishe ngathi si youth sengiphumile kodwa sizoke sithi kubheka nanokuthi how does abantu access umnyango wakho ngoba cishe wonke leminxa oyibalile abantu abaningi bayidinga so bese sibheka ke into ezithi ayifanele your parting shot nje nondaba kuwo wonke ama district aKwaZulu Natal sinama regional offices omnyango kodwa ke asisho ukuthi ukusebenza kwawo sekulungile akhona njengoba namnyango omkhulu uqobo lwawo umphakathi ungawazi abanye bahleli bayawadlula nje ama office onekubhaliwe bangazi kwenziwani abanye baye basishayele bese sithi kuphi athi hayi ngilapha ePortshepstone noma ngisemnambiti bese sithi usuyileni regional office lento oyibuza ilapho nama forms owafunayo la ungazi ugibela uze lapha thina le office ngaka engineer kodwa ke sinohlelo lokuba ke siwabize nawo ama regional offices siwabuke eduze ukuthi nawo singenza kanjani ukuba
ayikhangise kangcono ukuze umphakathi wazi ngoba inhloso enkulu kuba umphakathi ube neaccess ube nolwazi ukuthi lo mnyango ungawusiza kanjani umphakathi uphakathi kwabo. Hayi nondaba siyabonga kakhulu ngenxa yesikhathi uMavusi sengakhuza kakhulu indaba yami ukuthi ngithi ngiyathokoza mhleze ngimchazela njalo ukuthi mina ngithokoza ngoba ngiqhamuka ngapha phesha kothukela yena ke associate nenye indlela ukuthokoza empeleni ngakuchazela abanye wonke umuntu othi ungumZulu angithi nje kwaZulu kunale kuthi olimini lwesiZulu kufike kubizwe into ngegama layo kodwa mase kuyigama lomuntu omkhulu bese kufakwa isihloniphiso kusolimini lwakithi akwenziwanga ngokubuqembu bepolitiki ngakho ke umdlokombane engakahlali esihlalweni bekuthiwa siyabonga hlonishwa yena so abakwabuthelezi mabethi impisholo bahlonipha inkosi abakwabuthelezi bakhonhlonipha inkosi umnyama angithi futhi abasho ukuthi bayathola bathi bayacosha balekela ukuthi inkosi umathola bazogagula ngithi ke abantu abaningi nabesilisa nabesifazane izingane ezikhuliswa onina abahloniphayo oyisezana abangaba bizinezwe kwabuthelezi bathi yingcwe ngithi uyabona ukuhlonipha inkosi utshani bezwe it makes sense uma phakathi kwabuthelezi udumpoti yakhe cha ngikhumbula lesinjani lesisikhulunywa la angisebaba nango bake bakhuluma nje leyo nto kuhamba kanjalo nonda uyabona sengikufundisile cha ubani ofundisa omunye kodwa ngikuza wena uyahlupha lo muntu ufika abese ngilinganisa ngithi inkosi Cetshwayo igama layo uDlamvuzo igama likayise uDlamvuzo igama la hayibo yebo njengoba nomunye umuntu ewubongani njengoba omunye uThemba igama layo uDlamvuzo ngakho ke abantu bakwaZulu base bebaleka ekuthini awungiphakela ukudla awungiphi isikhafu engakabika amaqembu epolitiki so yiyo abakwabuthelezi abasho ukuthi hamba othola isikhafu bathi xosha isikhafu angithi uyabuka into yakwaZulu umZulu angithi ngalokho ngenxa yaleyo ngamagama lawa abantu abakhulu khona ngihlala nabo la ihostela ngihlezi ngibesho bezwa hamba uyoxosha isikhafu hamba uxosha isikhafu uyadukuphele mawuyisukela kamasho uthi isikhafu senze njani kanti kalakini ndondaba sicabanga ukuthi njengoba besile nje ukuthi sizozama ukuthi ngokuzayo futhi siphinde sibe nale podcast lokho sibheka nje sasofuna ukubheka kakhulukazi indaba nethinta uKZN Wildlife because kuningi esinga unpack lapha engicabanga ukuthi kusamele sihlale phansi sithi ukudingide ke sibheke nje wona uwodwa sizobe swabheka nanokuthi okunye singakubheka ngoba okunye umphakathi ongakwazi ucabanga ukuthi into nje ebiyele umphakathi awunakuhlomula lutho imphakathi eyakhelene neziqiwi iyahlomula kakhulu ngokusebenzisana neziqiwi namathuba emisebenzi ebacoshayo kunamathuba ezomnotho akhona lapha eziqiwi fact mawungena eGame Reserve kunento ekuthiwa levy community levy community levy imali kuningi kakhulu mawufica kwakho iclinic eMtubatuba ifando yezemvelo eleyo mali le and amathuba emisebenzi ngeke ngabona abanye bebhikisha ukuthi lokusaba khona lesiqiwi azange abahlomlanga kangaka I think kukhona abantu abangabona ababelokunqamla ucingo bekhala ngalezo zinto as well kuyimpoqo yini ukuthi isiqiwi siqashe kumphakathi ngabikho abantu abaqhamuka ngaphandle akusimpoqo ngoba phela khona kuqashwa ngokuthi abantu bachwepheshe kanjani kodwa ukhona umthetho ukuthi akuqale kubonelelwe kubantu abakuleyo abazungeze leyo ndawo bese kuthi kamanye amakhono ke angekho kuleyo ndawo bese ngafunwa ke kwezinye indawo ezikude nabo ngoba ungeke ufice ukuthi abantu abakhethuze kweziqiwi bazothanda ukusebenza eziqiwini nabo basuka baye eGoli basuke baye eThekwini baye kwenye indawo kodwa kusuka abanye bathi mina ngithanda ukuyosebenza eduze kwasesiqiwini ngiyohlala ehluhluko njalo njalo yona conversation ngicathi soba nayo masilandela le ndaba ngoba ikakhulu nje eMtuba
abantu bakhona abaningi kodwa abasebenza ehluhluke engibazi ya abahlali ngaphakathi No. kunebhasi balanda bangenise abalapha nje ngakunkodibe bonke na Hayi, asibonga. Catherine to that podcast ikamukini Shandu, subscribe or kwi page lethu, go to our Facebook page. Liyabuya back very soon. Bebekade belihekile abalihekile sisilungisile. We are back now. Kodwa sizobuya nje ngekudala. Siyabonga kakhulu.